sesibuye nalo iNigeria liphila la elidayisa ama-drugs khona la so lisayokhipha abanye laphaya lisayokhipha abanye simile la ngaphandle sifuna ukubona ukuthi kuzophuma ama-Nigerian amangaki ngoba masintshela ngama-Nigerian nisitshela nge-xenophobia kodwa labantu bala bashushumisa idakamizwa la ubani bafona kaya from oh yes khona ngabe ngine-interview bathini manje na amaphoyisa sengena phuma elinye yini hayi kushumile bafana bakithi sesiphume nalo iNigeria liphila la bebethi babaleka sangena ngendlovu yangena nangempela ke sayithola lathi lizokhipha ezinye la so sifuna niyibone i-xenophobia. We want you guys to see xenophobia live in action. You must see the xenophobia live in action. When we, the community, come out and we point for ourselves where the drugs are, because the police don't do anything. So I want to show you guys the Nigerian. I hope ukuthi izovela. I hope sebeyaphuma. So manje ngiyabonga. So manje ke sizoprova ukuthi izwe lo bani leli. Mase sesikhathele ama-Nigerian nezidakamizwa. Sifuna ukuprovela first hand. Leave South Africa, they will want us someday. No, there's nothing we're gonna want from you. All you bring is drugs here. We don't want anything from you. You must take yourselves and go back to your country. This idiot was enjoying Nigerian. Where mama? You Nigerians can fool yourselves all you want. I've never ever dated a Nigerian. Mina ningbuye kahle mina. You clean mina. Angi clean kabi. Kunjani sis? Ngiyajabula unibona ngisanazi phela ade ngiclean. Ngizeza ngasekhaya kwaMashwaini. Yabo abasekhaya ke laba kwaMashwaini. Kuthiwa mina ngizale Nigerian. Kusho bani? Oybo. Mina yini lakhula phambi kwami nobaba wami Nigerian. Hayi uzalwa yilona phela. Langalona Nigerian kube Mozambican kusasa kuzobe waseZimbabwe. Ngiyashisa bafana. Ubona amanye ama-Nigerian masephuma la masekhisha. Ayisana kwamanye amafrezi namhlanje amangaphathi sasibhale sizwe. Babengafuni size point bayazi bafihleni. Bathi niyaphe point. Ya sweet ma11 sesibabambile obhutimeni nino Julius. Nino Jojo. Sesibabambile abantu bengikhona uxolani ke namhlanje. Sizokuthola live, siyibuka live sizokuthola la ePoint today. Sesiphume nama-Nigeria ephila la edayisa idakamizwa. Siyakhala abafana bakithi. Sesibuye nawe ephila silindile nje lithe sayokhipha abanye ozakwabo lapha. Awukho makhamera ke namhlanje khona thina. Sinaso ngena la. Sinaso ngena la. Sinaso ngena la. Sinaso ngena la. Sisho sinaso ngena la. Sinaso ngena la. Sisho ngena la. Noma ngena. Sinaso ngena la. Sisabonzima bafana sinaso ngena la. Noma onzima bafana sinaso ngena la. Noma onzima bafana sinaso ngena la. Noma ngena. Sinaso ngena la. Noma ngena. Sinaso ngena la. Noma onzima bafana sinaso ngena la. Noma ngena. Sinaso ngena la. Noma ngena. Sinaso ngena la.
Wakunzima bafana sinaso ngena la. Wakunzima bafana sinaso ngena la. Inzimbi amaketango. Inzimbi amaketango. Inzimbi amaketango. Bobo vulega. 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 Yapila mfethu yapila. Vulega vulega. Vulega. Bobo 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 vulega. Aguyasha. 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 Homeline. Aguyasha. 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 Bagana ba. Aguyasha. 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 Qala simple
amanzi bathi angicheckela kule store ukuthi then information khona information ithole sinama-flats athile. Yes, esinayo nje sithole kumphakathi vele. Kade sasitholile even nakumasha sekuqaleni but amaphoyisa-ke angaba willing ukuthi ayilandelele. So we decided ukuthi today must be we're going to make sure ukuthi asisuki until akulona lodwa nala maningi yabo. According to ifigure nayo nina ngangaphi nje la? Yo maningi yabona nje la kushushuma izindawo into yakhona nje and amaphoyisa akhona aseze aba nawo ayigerengu kwawona amaphoyisa akhona. Other than idakamizwa yini nje sizizwa? Prostitution, human trafficking. So there's a last time seen a march. When you believe the fact is real, like about putting in the kitchen, it's your continent. So I'm a person now, but I don't know later building. So now I'm just a show. What's the because you know what's the show. Yes, I'm a king. That's why I just say, let's start talking about that. That's a number of Yeah, what come up with? Okay, thanks. Now I need information. Lindani nangu sisodinga usizo la. Guys